ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Cishe ngabulala umuntu imficelele kwami endlini engazingenelanga wayefakwe kuye lowa wami ngoba emqomile ngimfica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini cishe ngabulala umuntu imficelele kwami endlini engazingenelanga wayefakwe nguye lowa kwami ngoba emqomile ngimfica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini wathi mina ngikho ngisegoli ngiyosebenza lo sendlini ayizingenelanga indoda yayifakwe nguye lowa wami ngoba iqomile ngimfica nendoda endlini wathi mina ngikho ngisegoli ngiyosebenza lo sendlini ayizingenelanga indoda yayifakwe nguye lowa kwami ngoba iqomile ngimfica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini cishe ngabulala umuntu ngimficelele kwami endlini engazingenelanga wayefakwe nguye lowa kwami ngoba emqomile ngimfica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini we baba we mnumzane wathi mina ngikho ngisegoli ngiyosebenza lo sendlini ayizingenelanga indoda yayifakwe nguye lowa wami ngoba iqomile. Sikubingelele sikwamukele igama lami nguNelisacele siyabonga ukuthi uhlale nathi kuKhozi FM TV namhlanje ngiphethe ingqalabutho umuntu wayekade ecula uMaskandi for sure ngazalwa ngisho ukuzalwa umuntu ohlonishwa kakhulu ezweni lethu laseNingizimu Afrika ubaba uMfiliseni Magubane baba njani Ngiyaphila Ntombi Siyaphila siyajabula ukuba ndawelana namhlanje ngiyajabula kakhulu nami ukuhlala lapha phambi kwakho namhlanje nokuhlala nje kubalazwe ngingelutho ngiyinto nje kaNkulunkulu angazi-ke ekungabini lutho ngoba umsebenzi wakho uyabonakala emhlabeni ngizoqala ngale ngoma esivule ngayo singakaxoxi ingoma mhlawumbe ethinta ekhaya noma nje ingoma wazibhalela yona ngazibhalela ngobuka izimo ezikhungethe amadoda emhlabeni nokuxoxa nje masixoxa singamadoda ingacisha ngabulala umuntu sure ngimficelele kwami endlini bese ngithi mina hey wasiza ongambulala ngoba lo muntu usumbulele yena yobusephumule wena uyohlala ejele iminyaka ngeminyaka lo muntu lo uphumule lo mbuleleyo athi cishe ngabulala umuntu ngimficelele kwami endlini
engazingenelanga wayifakwe nguye lo wakwami ngoba emqomile ngimfica nendoda endlini mina ngibuye emsebenzini akekho umuntu ongakaze ebe nayo leyo nkinga uhafu wamadoda ngicabanga ukuthi abe nayo lo nkinga enjalo Sigaxa sendaba. Sokufica umuntu endlini. Ngifuna ukubuza kafushane nje ngalesi siginci. Abanye abaculi uthola ukuthi ama instruments abo ba attached kakhulu kuona ngoba mhlambe sebewadlala isikhathi eside. Mhlambe lesi siginci kuyafana nje noma yesinye zeziginci osube nazo. Esinye seyiginci ezo-146 engake ngaba nazo. Yebo. Sure. Lesi ke yazi sizwana nami egazini yazi. Usikhetha kanjani? Yabona kulezi 146 yini othi mawusasitolo usithinta isiginci uthi yabona ke lesi ngihamba naso. Okunye nkosazane yamandosi enhle. Kukhona lento ebebethi abantu uma ukhuluma kakhulu ngento sokuyidayisa. Angidayisa isiginci, ngidayisa ubumnandi besound engizwa kusona isiginci esa kubo kwalesi angidayisi igama kodwa ayi sivele nje singishaye ngaphakathi enhlizweni lolu hlobo lwalesiginci. Ngiyabona. Kuya ngokuthi ke sikuyi range yipi. Okay. Asike siqale ekuqaleni usakhula usemncane ngilandise wawumuntu owakhula kanjani? Mangabe ngiqale ekuqaleni lapho engakhula khona. Ngazalelwa engudwini. Ekhaya kithi kwaMagubane. Ngizalwa uMasibiya. uMasibiya egana ubaba. Ngeke ngimbize ubaba wami noma wami ngegama. Ngiyabathanda ngiyabahlonipha kakhulu. Ngakhula ngibona ogogo bami egcekeni, ogogo bami babe u5 egcekeni begane omkhulu abahlukene. Ogogo bami babe ngabantu ngizothi ngesilungu aba traditional kakhulu. Hayi lamabhinqa eniwabiza ngamabhinqa namhlanje. Mina ngizalwa emabhinqeni ngiyibhinqa leli lokudalwa. Hayi leli elithi lifundile lithi liyibhinqa. Ogogo bami babe ngamabhinqa ngisho uma wami ongizalayo wayibhinqa. Okusho ukuthi ekhaya sasiphila nje impilo yesintu. Kwakugawa ekhaya kusinwa igekhe kusinwa ingoma kuculwa kushawa imiqangala ehlukahlukene njengomakhweyane ubhememe imhube. Mina ngathanda kakhulu ukudlala ubhememe ngoba ngangikhula namantombazana. Uma ubhememe ke kuseyiwona umakhweyana. Umehluko nje ubhememe lona lufakwa isigaxa selambu la ngemuva. Okay. Bese kuthi umakhweyana ufake ikhalabashi. Uselwa. Angifuni ngisho ukuqamba amanga yabona zonke lezi zinto. Ngiziqala namhlanje uzizwa. Ngidlala kakhulu lezo zinto itolotolo. Ngoba ngiyibonela kodadewethu nabogogo bami. Ogogo bami ke babe amagagu kakhulu. Nobaba mkhulu beamagagu. Ngoba babesina obaba mkhulu mabegiya kwakuba yibona abavala inkundla mabegiya. Kwakungabantu ababamaqhawe kakhulu. Ngaba umuntu ke othanda kakhulu yonke lento le edonsa abantu. Ethandwayo. Ngathanda kakhulu ke mina ukudlala umusic. Ngoba umusic wawuphuma khona la kubhememe nase esitolotolweni
nomhlanga umtshingo. Ngangidlala umtshingo hayi lo thengwe esitolo. Lo sizakhela wona ngomhlanga. Nesubhola imbobo. Ngangiunumber 1 ngicula ngalezo zinto. Sure. Ukusho ukuthi ke ngakhula nje ngumuntu othanda leyo nto leyo. Hayi thi ngangiganga kakhulu njengengane zonke. Ngishawe futhi kakhulu. Ngiqhathwe futhi einkomeni ngoba ngakhula ngelusa inkomo. Azange ngiye esikolweni. Esikoleni nje isikole uthisha nje angimazi ethi wengane awubhalela. Cha futhi ke ngaphezulu kwalokho angisho ukuthi ngiyayisola ngalokho angisoli ngoba ezami izingane ngiyifundisile zingonjiniya zingothisha ziyo yonke into. Kodwa inhlakanipho enguthandayo ngoNkulunkulu wanginika inhlakanipho ethenje xaxa. Ingqondo yami ihleli kumina zange ngiyishiye edeskini ngithatha uShakespeare. Cha ingqondo yami imiphelele kumina yonke. Yeah. Ufana ngisho ngafa namhlanje ningayi kongihlinza. Anongingaba ngisho. Shuthi awusiyi organ donor. No. Engisho ukuthi ke ngikhulele emahlanzeni. Ngilusa inkomo ngasuka ukweluseni inkomo sengikhulile ngaba ingqwele futhi kwabe yimina oqhathayo. Ngingasaqhathwa kwaba yimina oqhathayo. Ngiyena umfana oyisayo. Ngangumfana onothando kakhulu. Mangihleli nabanye abafana hayi uthi ngangithokozela ukuthi ngoba nakho kukhona engibehlulayo kufanele ukuthi ngibaqhathe cha. No. Akaze ngize ngiyithande leyo nto leyo. Kodwa nje oboseyiphambi kwami ngangushanela nje kangcono, ngishanele njengezibi. Bese sibuye sihlala kamnandi futhi sihlala. Sibe kube kuhle. Engisho ukuthi ke ngumuntu nje okhule enenhliziyo enhle. Ngithanda umusic kuphela. Kwase kuba khona lento ke yokuthi uthi uma ukhula ekhaya ngikhule mina ngingedwa ekhaya bekhona ke abafana abanye bakomakhelwane nabasemndenini. Uma ukhula uyutshelwe ukuthi wena kufanele ukhule wakho umuzi into kufanele ukhule ube yiyona la wena ufanele ube indoda njengobaba wakho. Ngakhula ke ngithanda kakhulu intombi. Ngaleso sikhathi kwakukuhle ukuthanda intombi. Hayi namhlanje uthi uma ukhuluma ngentombi kube sengathi ukhuluma ngomfazi womuntu. Umfazi womuntu enye into. Intombi enye into engakaze sithintwe nje. Ngakhula ngithanda intombi ngeshela ngiqonywa ngaqonywa futhi kakhulu. Ngawamisa amaduku enhla kwesibaya. Kwakikizwe ekhaya. Ngakhula ke la ngidlule khona njengamanje ngidlula ekuphumeni kwami ekusukeni kwami kuba ingqwela. Angisakushongo lokho. Mangisuka ebungqweleni ngahamba kayiThekwini. Okay. Mangifika eThekwini ngahlala ko Durban North. Ngaqashwa abelungu. iTheku ke lisenabelungu. Kwakusekhona abelungu eThekwini wawuboshwa nje eThekwini uma uzohamba eThekwini ungasebenzi. Okay. Wawuboshwa. Ngalezo khathi lezo. Umsebenzi wawungathuswelakali njengoba abantu sekukhona leli gama ukuthiwa khona amaphara. Yayingekho lonto leyo ngaleso sikhathi. Kwakukhona laba bantu ukuthiwa uma ungasebenzi usikhotheni. Wawuthola umsebenzi left and right. Ukuthi wawuholela imali encane kodwa abantu babesebenza. Mina ke ngasebenza emajardini kakhulu. Ngasebenza emajardini ngicabanga ukuthi around iTheku. Yeah. Akukho la ngasebenzanga khona. Sure. Ngasebenza ke ngiqashwa abelungu bengixoshela nje into eyodwa ukuthi ngangiyivila. Angisazi. Ngivila phela ngivilaphiswa yini ukuthanda umusic. Okay. Ngaso sonke isikhathi lo mangabe ngise breaking ngiyothatha isginci sami. Ngidlala isginci
ngiyacula. Usifunde nini njalo isginci? Isginci ngasuka naso ey'nkomeni. Okay. Ngithe mangisuka komakhweyane, obhememe, oyitorotoro labo, ngase wonke lo music kade ngudlala lapha. Ngase ngudlala esigincini. Okay. Okay. Manje isiginci kwakuyisona ungasithatha uhambe naso ngoba ngeke uyithwale zonke wonke lama instrument ngokuwathwala. Kwakuyiyona nto engangakwazi ukuhamba nayo. Ubaba wangithengela isiginci ngoba ebona ngidlala isiginci segogogo. Sethini Ngiyasibona. So kwakuba yinto nje engidlalayo kwathiwa nje akekho umfana odlala njengalo. Ngimncane. Sure. So ngathi ke usebenza kwami emajalidini uma ngibuyele emakhaya kwathiwa nje hayi khona umfana nje futhi omuhle wakwaMagubane, the beautiful one. Yeah. Ngangaziwa ngingedwa phakathi kwamantombazane emaningi. Yeah. Odadewethu babe bahle. Yeah. Manje ngiphakathi kwamantombazane nami ngimuhle, iy'ntombi zingithanda. So ngaqhonywa ke. Ngiseduku ngazi ukuthi kufanele ngakho umzi kababa. Ekuyiyona nto engangikhula ngitshelwa yona ukuthi wena uyindoda ufuna kwakho umzi kababa wakho. So sifika kanjani kuMaskandi ukuze uqale ukwenza umculo othanda abantu, ukhipha ama-CD ngalesi sikhathi nama-cassette I'm sure. Uyabona ke lapho okusho ukuthi ngikhule ngivele nginawo music egazini kimina. Ngeke nguphendule uyabona uma ngaphendula leyo mbuzo ngaqaqela kwafuneka ukuthi sihlale phansi singekho la ku TV. Ngiqaqele ngakunye. Ukufika ku music okusho ukuthi ngikhule nginomusic egazini ngoba ekhaya kithi bekuvele kuculwa uma wami wayicula nje. Wayithi qhamuka lapha umuzwa uthi indelendlela yoziphele nini yekukhala lubomvana kwanyembe bethi kwanyembe kwanyakana kasazi eqhamuka lapho uma wami emayiphumela ukophuza njengomama bonke basendaweni. Nobaba futhi ngokunjalo hayi ukuthi bona bodwa kuphela endaweni nje abantu babe ngamagagu kodwa bevelele laba bakithi. Okay. Oma nobaba bevelele kakhulu. Ngawuthanda ke kakhulu umusic ngikhule nje nginomusic vele egazini. Ngeke ngisho ukuthi uyabona ukuthi ngakukhipha kanjela konke ngakuthatha konke ngakubuyisela esigincini. Mhlawumbe ke mawusubhala ingoma oyuzibhale uyuzibhale kanjani mhlawumbe uyubona izinto ezenzakalayo ziyakufikela nje uyihlalele kuhamba kanjani? Ziyangifikela ngihlalele ntombi. Futhi ezinye ngiyayiphupha ngilele. Ezinye ngibona nje izinto ezenzakalayo emphakathini. No okunye ngilalele ikakhulukazi umusic mina ngilalela noma imuphi iblues. Nize ningitshele nengezwe ngani uthi blues ngangazi. Ngezwe nokuthi pop le pop underground yabo ama slow jams ngibuzwa ngani lokho nangizwe umusic nje. Kakhulu bengilalela kakhulu umusic masalalela ama FM. Okay. Eish umusic vele ungishaye ngaphakathi noma ngabe uhlobo luni lo music. Uqhamuka kwengoma ke kimi manje ngathinta isiginci kuvele kuqhamuka ingoma. Ufana ngizoke ngizojomba nje ngifikela la okwafika khona ingoma zaphesheya oDolly Parton engangibathanda kakhulu oDolly Parton angimuzwa nokuthi uthini. Ngiyengizwe nje bethi ucula country music ngizwa ngendaba ngizwa ngani angiyazi lonto le. Marvin Gaye ingakho islow jam sokuqala esaqhamuka eSouth Africa
saqhamuka ngomfiliseni ingoba ngilalela umusic wonke okhona. Hey ngathi jo ngaso ngathi dum de athi hey kukhona into engifuna ngezwa leyo melody leyo athi uNkulunkulu wami lento engifuna ukutshela yona wena uyazi mina ngiyayazi isenhlizweni yami hey athi wow uNkulunkulu wami kwangijabulisa kakhulu ukuthi ngiyakwazi ukulalela omunye music. Ziningi ke ingoma ezinye ezifikile kimina ngilalela eradweni oma Commodores ngathi ha uNkulunkulu wami ngithi wow this is it. Iphuma ingoma. Iphuma ingoma. Yeah. Ngithi hey wezintombi ngitsheleni ukuthi niyangithanda nginothando oluningi amalahle lugcwele enhlizweni yami nginothando oluningi amalahle agcwele enhlizweni yami. Zonke lezo zinto lezo ingakho ngingayibizi kakhulu mina ngoMaskandi. Yebo ngafola under uMaskandi. Okay. Ngoba ngingwasemakhaya ngibiza mina traditional musician. Okay. Angizibizi Maskandi. Ngoba uMaskandi kufanele udlale into eqondene ngqo nangakini khona abantu bazokwazi ukusina ingoma. Ufana nokuthi ialbum yami yokuqala abantu abazange beyizwe ukuthi thini ngesizathu esisodwa imix ephakathi bathi abantu hayi uMfiliseni udlalela isilungu la. Yebo ekubeni angazi ngisho igama elilodwa lesilungu azange ngiye kwasesikolweni lapho. Ngiqhamukele ehlanzeni ngumuntu oyibhinqa ngenxa ukuthi nje ngilalela iradio bese wonke lo music ngiwuthanda ungena egazini kimi. Angithanda umusic wangakithi kuphela. Sikhuluma nobaba uMfiliseni Magubane inqalabutho kaMaskandi siyabuya. Father's Day when we were watching Simunyamara, we were dancing mobile had a room divider. Unsere Klassik melodie. Ostung, olakasha. That was just old. When men made us feel at home and 50-50 was just a show on TV. That's because they were scared. Now we're learning lessons from the real bads on the estate and Guyani. Hotspot Sally says mom just right for the weekend. Yo, I do this like I do this for TV. On the real though, paying our TV licenses keeps industries alive. Let's stay informed, educated, and entertained. Making memories and telling stories for the now generation. Go to tvlic.co.za. TV licenses. Pay yours. Make a difference. Ukhozi FM TV sikhuluma nobaba uMfiliseni Magubane mawukuthi umuntu othanda uMaskandi. Sikhuluma ngomuntu wakho wena namhlanje. Kodwa ke useyishilo wathi umuntu owenza traditional music hayi nje uMaskandi kuphela. Ngifisa ukuzwa baba mawuqhathanisa umculo selokhu waqala ukwenza ngalezi ayikhathi uqhathanisa nabaculi manje khona yini izinto othoyibuka ukuthi zazi ingcono lezi ngesikhathi sethu bese lezi asebezenza manje nazo khona ezinye ezindle? Mina ngidida ingqondo ke kakhulu vele ngidideke ngiphele lapho. Ngesizathu esisodwa. Umusic ngesikhathi thina siqala ukwenza asiwenzanga siwenzela imali. Mina uqala kwami nqa ngena la kule studio angazi ukuthi kungaki ngena kule studio nalesi singale isona sokuqala ke ngaqala ukungena kusona. Sasingawenzela imali sasewenzela nje ukuthi sizwakala emakhaya mawuzwakala eradweni ucule eradweni say FM
sokuthiwa oh uzodlala kuwayilens. Yeah. Thina manje mangila ngiqhathanisa umusic wamanje is about ukuthi uzodlalela ukuthi uthengise khona uzothenga imoto enesonto emhlanje. Mina kaze ngibe nemoto nje lo ngazalwa. Ngihambela ngenyawo. Ungangibuzi uhleka. Oh vele uyahlekwa umuntu onganamoto. Cha ngihle ukuthi mhlambe imina ngiyazibuza nje njengoba ulana nje usuke ekhaya ufike kanjani. Cela ilift lapha abafowethu bakhona abafowethu abangiliftile. Anginayo imoto futhi anginaso stress ngalokho. Nginento eyodwa njengoyinkuyithathe. Nginomusic egazini lami ongeke uzuwenze lutho. Yeah. Angeke uzuyikhiphe lento kimi. And nginomina. Uqobo lwami. Lo mfiliseni engiyena angeke uzumthathe. Until uzuyogqiba isidumbu samphansi. Uma ugqiba isidumbu samphansi obuphelile kuMusic. Ebese ngibuyela ke embuzweni wakho othi umusic eqaleni wawunjani kunamanje. Uyathengisa kakhulu umusic manje. Kodwa ukuthengisa abantu abambalwa. Ngesizathu esisodwa ungithengisa ukuthi ngigqoke inhloboni ngivela kangaki ku TV. Sure. Futhi ngibela inhloboni yemoto. Umusic the real music. Umusic esingawudayisela ngisho izizwe ezingaphandle zuzwe. Mina alikho engahambile emhlabeni. Yeah. Amabhano alikho ibhano engaligibelile emhlabeni. Alikho ihotel engalalile kulo emhlabeni. Why? Besithengisa umusic. Kodwa ke ungangibuza imali uthi nginayo yini. Anginalo ngisho cent because this is South Africa. There's no Michael Jackson in South Africa. Forget and forgive. This is South Africa. Angisho ukuthi ngixeke South Africa. Ngixeke South Africa. Ngixeka indlela abantu bakhona imiqondo yakhona ngendlela emingayo. Ngabe kungconthi imiqondo yethu imi njengabantu baphesheya sikwazi iartist ukulikhuphula lifike endaweni yalo bese siyahlonipha ukuba khona kwalo endimeni. Mina ngaziwa nokuthi ngubani nje. Khuluma ngomfiliseni umdala lo. Hawu khuluma lo madala lo. Because angigqoka izinto ezinamagama. Akuyona into ethengisayo. Namhlanje nithengisayo. Uhamba ngamotoni. Nganginayo imoto. Namba angikwazi ngisho ukugibela ibhasi. Anginayo ngisho ivalve yebhayisikili. Mhlambe ke ukuphendula lo mbuzo wakho Ntombi. Umusic wanamhlanje uthengisa nina njoba nibahle kanje. Uthi uqonywe izintombi ezingaka enjani. Awuthengisi ukuthi iphumile ingoma kaSibanibani yenze igold. Ingoma kaSibanibani yenze iplatinum. Yize lawo ma platinum ethu lawo ma gold ethu ayingasenzeli lutho. Yayincane imali. Kodwa ke asithatha sibeka kubalazwe. Yeah. Kuyangithokozisa kakhulu ukuthi seniyakwazi ukuthi nithatha umuntu nimbeke la nimbize ngokuthi we are the top best musician engakwazi ngisho ukuhlukanisa izindlela zomusic. Kodwa nisho ukuthi uyena umuntu omkhulu nimthengise ngegama lokuthi uyimusician. Okuchaza ukuthi ikhuphukile indlela yokuthengisa uMaskandi. Yosithengisa futhi umusic eSouth Africa. Ishintshile, iright inhle kakhulu. Ingendlela abantu bakhona abayiyona namhlanje. Angeke sibabuyisele emva abantu bayoba into ebabeyiyo ngama-80s cha. Abantu baguquguquka phela. Abantu bazalwa nezinto ishintshe futhi. Abantu bakhuphuka nasengqondweni zabo ziyashintsha. Ingane esizalayo azilaleli ngendlela thina besilalela ngayo.
kodwa kwamanye amazwe basahleli khona lapho. Hamba uye eNigeria, hamba uye kuZimbabwe, uzozwa music kuseyiwona lo wawudlala ngama-60s nanamhlanje kusasounda wona, and iwona abatop ngawo, oyusondo, o-Salif-Keita, labo bantu basasounda exactly njengoba kwakusounda obaba babo. Le South Africa ngiyazi mthe ijahephi. Ya itechnology yona inhle. Lento eniyenza imnandi, iyangijabulisa. Kodwa sengathi singake sibheke ukuthi mase siphumela kwamanye amazwe sizosounda kanjani. Sizosounda kamnandi yini na. Umbuzo wakho ngicabanga ukuthi uphendulekile. Uphendulekile. Ngifisa ukuzwa umbono wakho masibona abaculi ngesibone emazweni aphesheya yenziwa kakhulu lento kwi hip hop, kodwa ngiyibone kancane nakuMaskandi, ubone ngathi mhlambe kunokuxatshanwa abaculi noma amaqembu, angazi noma yayikhona kakhulu leyo nto ngesikhathi usaqala ukwenza umculo. Idalwa yini? Qhatha nebhizi. Mina ungiqhathe nebhizi kakhulu. Okay. Ngoba hayi thi leyo nto angiyibuki, ngiyayibuka. Iyenzeka. Kodwa iyenzeka ohlobeni oluthile lo music. Okay. Kukhona labafana abaqala leyo nto leyo efana ngoba obuka ngisho la. Angiluphoxa uhlobo lwethu lo music. Olisiqalele lona olumnandi. Njengohlobo igqomo, ikwaito, very good. Yo. Ngiyayithanda kakhulu. Kodwa ke einganeni zethu. Yeah. Ngiyithandela zona ngoba ngiyibona ukuthi ziyajabula and futhi bayajabula abantu. Ilolo hlobo lo music abantu abayibexabane khona, abantu lapho abahubhana khona, kwenza ukuthi bathole i-crowd, bethole nokuthi umusic wabo uthengise. Ngiyabona. Nakhona ke lakithi kuMaskandi mina angikho kulolo hlobo. Nakula kuneyigaba la. Uyabona uma uzokwenza ishow kaMfiliseni. Mhlamba ngazi uMfiliseni lo. Uma uzokwenza ishow kaMfiliseni kuzofika abantu abahloniphekile abaphethe amakhula box, abantu abalalela ijazz, abalalela i-low jam, abantu abalalela yebo nabakaMaskandi bazofika. And abazile kuzoba ngumsindo ngoba umsindo awukho kulolu hlobo lo lukaMfiliseni. Nabanye ke abanye abafowethu esikhule nabo. Lento le yokuthi kube khona ukuxabana, in fact basuke bengaxabani. Sengiyazi mina ngoba ngisebenzile futhi nabo. Abanye ngibakhulisile kubo bona labo. Basuke befuna ukucreate ama-sales. Ngiyabona. Ukuthi kukhuphuka ama-sales. Hayi ngoba basuke bexabana. Fana nabadlali bebhola kuxatshelwe. Ngiyabona. Mhlambe sesemaphethelweni ngifisa ukuzwa ukuthi usacabanga ukuqhubeka yini, usazoqhubeka nokubhala umculo, ucule ngoba ngiyazi ukuthi umculo into ewena ekuwe. Wangibuza umbuzo, uyabo lo mbuzo ubuza uthule. Angibuzi lutho, angikhulumi. Uyazi uthule. Uma uzobuza ukuthi njengoba angithi uyangibona ngifresh noma nginjani? Kakhulu. No, shona wena awukho fresh. Awu ngobani? Uma uzobuza umbuzo njalo, usho ukuthi ubona sengazi ukuthi lo muntu ngeke sakwazi ukubhala umusic. Uyazi nina content ehlulayo. Uma kufika i-artist lapha ngitshela nge-artist mina eligugile. Ngitshela nge-artist eligugile. La ngempela elino 90 years. Ligcwalisa iMoses Mabhida lilodwa. Anilibizi ngokuthi ugogo usibanibani. Nilibiza nje ngokuthi usibanibani. Uma la kithina nithi
umkhulu uMfiliseni. Hayi ukuthi angiyena umkhulu, uyena ngempela futhi. Nginey'ngane zizele, ziney'ngane zazo. Ngumkhulu ekhaya, kodwa la kwa-athi ngumfiliseni nje. Okay, okay. Nithi ubaba uMfiliseni. Sasezela ukuhlonipha. No, angikuchisilo. Angisho ukuthi ngiyakuvala lokho, angivali. Kuhle impela. Ko ngichaza khona ngiyencazelweni. Yes. Incazelo ithi uma uyi-artist ubhala umusic uze uyongena egodini. Njengoba ubuza nje ukuthi ngisacabanga yini ukubhala umusic. Nginomusic ongawazi ukuthi ungakanani. Sure. Engisazowubhala, esengawubhala, engawurekhodile, ongifanele ukuthi ngiwurekhode. Mina ngingumusic myself. Yeah. Yabo uma ubona mina ubona umusic. Othengisayo noma awuthengisi kodwa ekugcineni umusic. Ngiyakuzwa indaba isemculeni. Sibonge kakhulu babuhlala nawe. Sikuthokozelile, sifunda okuningi, sifunda elikhulu. I'm sure nababukele emakhaya bathokozile. Nkosazana yakithi kwamalandela emhlophe. Enjengehlabathi zolwandle. Ngane wethu ngiyabonga kakhulu. Nami ngijabule kakhulu ukuhlala phambi kwalabalaleli. Ngibonge kakhulu ekungibukeleni noma ngiyimumbi ngiziqoza zombhemu. Niyangibona? Akusazi-ke. Ngifuna ungabaleki kodwa ungabaleki. Sazomcela ubaba bathi ukusishayela ingoma yokugcina. Uzwile naye ungumculo. Uzohamba kanjani angayishaya ngenye ingoma? Kodwa-ke ufuna ngishaye enye ingoma? Yes. Noma yiphi nje? Oh, hayi kulungile. Ngizoyidlala. Ngoba kusho wena. Into eshiwa intombi ngiyayenza. Noma ngathi angenzeni ngoba uyintombi Asibambe kancane-ke. Sibonge kakhulu lapho mbuyela ekhaya uthi uhlale nathi. Igama lami uNelisacele. Sophinde sihlane nanjani kuKhozi FM TV. Okwamanje nansi enye ingoma. Angidinyo sengife ngakaniwe sengimtholile uthandwa yimi. Angidinyo sengife ngakanwanga. Angidinyo sengife ngakaniwe sengimtholile uthandwa yimi. Dala benyunda bengibeka amabalengwe. Udala benyunda bengibeka amabalengwe. Ngiyajabula emagcekeni enhliziyo yami sengimtholile uthandwa yimi. Ngiyajabula emagcekeni enhliziyo yami sengimtholile uthandwa yimi. Wena ungowami mina ngowakho ngeke ngikhohlwe nguwe themba lami. Wena ungowami mina ngowakho ngeke ngikhohlwe nguwe themba lami. Themba lami, themba lenhliziyo yami.
lasheshe side omnandi ngokusondeza emlonyeni kubatwana ntomzini qabulele emnyameni ngobekhanyisa abamasokazo hlabantu abadaka hlabananga mkhonto kwaza bafakazana malobola ngesheke khweli lakhe kwanongoma kuze kusa umkhwakhe ethethe kabani kodwa le ngane ezolobola ingane yami ngesheke na ngathi kumkhwami cha mkhwami zoyilobola nje ingane yakho uba ngiyayithanda. Uyazi ngilobola ngani manje mambani? Ngilobola nge-video call. Ngimuhle mina, I'm beautiful, futhi mina I'm handsome. Ngangithi nyoze ngife ngakaniwe, sengimtholile uthandwa yimi. Ngangithi nyoze ngife ngakanwanga, sengimtholile uthandwa yimi. Kudala benginyunda bengibeka amabalengwe ngiyajabula emagcekeni enhliziyo yami sengimtholile uthandwa yimi. Wena ngowami mina ngowakho ngeke ngikhohlwe nguwe themba lami. Wena ngowami mina ngowakho ngeke ngikhohlwe nguwe themba lami. Themba lami themba lenhliziyo yami.